Sanibonani bafethu, umusa lokhulumayo, the dedicated member of FOREXMOGULZ, together with my associate uLindo and the best friend of mine. Kule video le bafethu ngizonitshengisa namhlanje ukuthi uyivula kanjani order yakho kwi-forex market. Mangikhuluma nge-order ke ngikhuluma ngento la wena usuke ufuna ukuthi wena uthenge noma udayise kuyona i-forex market. Iyona ke into mina le ngizonitshengisa yona namhlanje. Ake singene kwi-MetaTrader 4 yethu njengoba ngangishilo kwi-last video, naye futhi uLindo washo ukuthi iyona i-MetaTrader 4 esiyirecommendayo as i-app yokutrader. Ake singene kuyona. Okay, sikuyona ke manje i-demo account le ngiyenzele for the purpose of ukufundisa kwami kule session lesizoyenza namhlanje ukuvula i-order. Ngikwenze nje kucaca ukuthi angisiyona i-financial advisor yenu, kodwa ngizofundisa, ngizonika ulwazi kulowo oludingayo njengamanje. Ake siye kwi-NZD USD. Okay, nayi USD. Njengoba nibona nje ukuthi demo account press kuyona, open charts. Hayi man, not order. Open charts. Okay, njengoba sesikuyona la i-charts manje. Okay, sifuna ke manje ukuthi senze njani, sithenge noma sidayise kwi-forex market. Kwi-forex market udayisa mangabe i-trend line yakho iphezulu, ubone ukuthi ngeke isaqhubeka, mase uyadayisa. Noma uthenge mangabe iphansi, ubone ukuthi ngeke isaqhubeka futhi ishone phansi, isizonyuka manje, mase uyathenga ke. Lokho abakubiza ngokuthi English, you buy low, you sell high. Ake senze nje othi ngenza ama-analysis ami quickly. Khona sizokwazi ukuthi singene nge-order la. Njengoba ubona la ukuthi izo-consolidate, I think manje yenze u-head and shoulders. Yona bi-upward trend, but ngiyibona i-reverse, i-trick abantu abaningi. Okay, asiyenze-ke i-order yethu. Sovula nje i-lot size encane ewu-0.01 sithi sell. Uma ngabe udayisa usell lo, angithi wonke umuntu uyakwazi lo. Uma ngabe uthenga ubuy lo, wonke umuntu uyakwazi lo. Okay, sesiyifakile ke i-order yethu. Ake sibone ukuthi manje i-stop loss sethu, lento evimbela ukuthi ungaluzi imali kakhulu, siyifakaphi, siyibekaphi. Kule trade yami mina ngiyibona izoba right la ku 0.70271. 0.70271. Okay, mangabe ukuthi sesifuna ukuthi ke manje sihamba siyofaka lento ezovimbela ukuthi uluze kakhulu imali yakho, udonsa nje la kuyona i-trade yakho, udonsa ushonise kephi ngaka left wakho, mase upressa ini ipeni leliya naliya 0.70271. Keyboard yami inokuba slowly bafethu, ngizongibekezela nayi iziphatha kahle. 271 njengoba nibona, modified. Press modify uma ngabe usuqedile. Okay, sibuye ke manje, sifunani manje? Sifuna i-take profit yethu.
ukuthi sizoyifaka kephi-ke manje i-take profit yethu. Usually i-forex market yenza nje, ijika la sekukhona khona i-resistance, i-retest and then iqhubeke. Ngibona ukuthi lapha ku-0,69822 ku-right, 69822 ku-right khona lapha. Sifake ini i-take profit yethu. $69822 69822 naziya modified njengoba nibona. Yabona ukuthi manje noma usungahambi uyolala, longezwe unolimithile ukuthi noma uluza imali le wena ozikalele yona ukuthi willing ukuthi uyiluze, yabo, ungaluzi yonke imali yakho i-account yakho. Usungahamba uyolala uvuke mhlambe iluzile i-trade yakho ngoba awuhlezi u-right kwi-forex market, yabo. Ama-analysis wakho kumele uwenzisise. Lokho sisazongena kukona sinitshengise ukuthi mongabe wenza ama-analysis uwenza kanjani, mongabe ufuna usu-predictor noma usuqagela indawo la iya ngakhona i-market. Kodwa-ke kwi-forex market ukuqagela kwakhona kuwu-showcase ngoba if usunolwazi olwanele uyakwazi ukuthi uqagele ngendlela ezoshesha. Angithi uyabo? Ngiyathemba ukuthi mhlambe ngiyazwakala cause ngizama ukuthi ngikhulume isiZulu as much as possible, guys. Ningibekezelele. Ngabona ukuthi my last video yayilow kwi-sound, so ngiyazama ukuthi njengamanje ngiyinyuse i-voice cause ifoni yami ayiphikhi as good as it's supposed to be, yabo. Okay, I think sesiqedile. Mhlambe nginitshengise enye mhlawumbe indlela futhi ongenza ngayo ukuze ungaloke ungaloke ukufaka after usufakile i-trade. Lapha kusuke sekukwenzela nje ukuthi usheshe uyibambe i-market ngoba wona usuke ujahile, yabo. Usuke ujahile ukuthi ungene kwi-market. Angithi uyabo? Okay. Ake siyenze-ke manje siyenze mkanye kwi-order ukuze ingene siphelele kuyona i-market. Ake sithi nje okay, stop loss sethu sithe uba u-70 265, then i-take profit 69789 70, noma singathi nje 73 mase sizothi 69630 70 330 or 69630 70 330 69630. Okay, singena ngani-ke nge-order, sifake i-order manje. So u-70 330 engathi usezosihlupha-ke manje, sesithi siyayiqeda ividiyo yethu, lo keyboard wethu lo. I-space guys esingishayayo angazi noma seye-affecta yini ne-system la yefoni, even yenze kancane ngalolu hlobo lolu. Sesiyayiqeda impela ividiyo yethu. Se-70 380 and 69630. Hayi man, yeah, singene kahle impela cause siyasela, siyadayisa kahle kahle lapha. Sithe ngithi izodayisa izoqhubeka yehle, okusho ukuthi siyadayisa lapha ku-right impela. Mase siyangena kwi-trade yethu. Sengingena njengamanje, sengingena kuphelele njengoba ubona. Angithi uyabo? Na into yethu le vimbela ukuthi imali yethu noma idliwe ingadliwa yonke,
ifike ithinte khona iphume iphele i-order yabo, mawukuthi siyaluza noma mawukuthi siyawina mhlawumbe asiboni thina ifike lapha kuleya point yethu mhlawumbe iziphinde emumva i-order yethu ingakayilentuzi size siphindele kwi-loss kade sesikwi-win. Angithi uyabo, lento-ke isiza ukuthi lento le uma ngabe usukuyi-win ifike ithinte nje imali yakho uyithole noma isingaphindele emumva awusenandaba. Ngiyacabanga ukuthi-ke ividiyo yethu siyaphela manje. Bye bye.